Sanibonani wey'ngane zakwethu, angibingelele phinde futhi-ke nginamukela kuyona i-channel ehamba phambili. Elami igama nguMfeza Ntuthu Khumalo bathile sibona amagometha. Sophinde ngicela wey'ngane zakwethu-ke ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi, ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare, bese futhi uyangilandela ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook @Mfezeko, sibona amagometha ku-TikTok @MfezekoMedia, bese kuthi ku-Instagram @Mfezeko_162. Wey'ngane zakwethu, amaphoyisa aseNingizimu Afrika i-SAPS abopha amadoda amabili ayamanisa nezibhamu ezibonakala-ke kwividiyo esakazwe ey'nkundleni zokuxhumana lapho abesifazane bebonakala-ke badlala budedengu beziphethe izibhamu. Emuva kokusabalala kwevidiyo, abe-SAPS i-Gauteng Crime Intelligence baqala umkhankaso wokuthungatha abasolwa okubaholela ethembisa eGauteng, lapho abasolwa batholakala khona baboshwa. Izibhamu ezibonakala evidiyo zithathwa ngamaphoyisa kanti uphenyo lokuqala luveza ukuthi lezi zibhamu azinawo amalayisensi. Ngesikhathi kuqhubeka lo mkhankaso, abasolwa baphinde batholakala nemoto ebiduniwe. I-Gauteng Crime Intelligence iyaqhubeka nokuphenya ngabasolwa laba abalisa ababili abaneminyaka engu-21, omunye uneminyaka engu-34, baboshelwe ukwephula umthetho i-Firearm Control Act, okutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni nezinhlamvu kanye nokuba-ke nemoto eduniwe. Amantombazane abonakala kule vidiyo agcina atholakele ngemuva kokuthi umkhondo wabasolwa ukhomba amaphoyisa lapho ahlala khona e-Bond Park eMidrand. Ngesikhathi amaphoyisa abuza ngawo, kuvela ukuthi-ke amadoda aseNingizimu Afrika ashayela imoto emhlophe lohlobo le-VW Polo. Imoto ibesivinje eduze kwase-Kaalfontein. Abesifazane ababili ababefuna batholakala emotweni bebeke bayiswe eTembisa South i-SAPS. Amaphoyisa aphinde axwayisa amalungu omphakathi ukuphatha budedengu engane-ke nokukhonjiswa kwezibhamu ngoba lokhu kubeka izimpilo zabantu engozini futhi-ke kuyicala elinzima kakhulu. Abasolwa kunele bavele enkantolo manje ethembisa ngesonto elizayo. Ngane zakwethu, izona indaba esihamba phambili sinibekela zona namhlanje kwezihamba phambili. Mhlawumbe kuthina kwakho ukuphawula ngalo daba sokhombela kuye uthi udaba esike sakhuluma ngalo impela ukuthi abasolwa bayadingeka ngamaphoyisa ngenxa yokudlala budedengu ngezibhamu. Kuthina kwakho ukuphawula hlala comment section-ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. Ngila sponsor ngipha manje la, ngiyabuya nezilandelayo kufuthi elandelayo kwakho. Subscribe niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.